Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ugeza. Leli phupho liyiphupho elijule kakhulu ngokomoya. Ukuphupha ugeza ngokuvamile kusho ukuhlanjululwa. Lokhu kungaba ukuhlanzeka ngokomoya noma ngokomqondo. Uma uphupha ugeza umzimba wakho, lokhu kungaveza ukuzihlambulula noma ukususa okudala, njengokungaxoleli, ukukhathazeka, njalo njalo. Kungenzeka ukuthi uzama ukuzihlambulula ukuze uqale kabusha. Uma uphupha ugeza ngamanzi acwebile noma ahlanzekile, lokhu kungasho ukuthula nokuvuselelwa. Lokhu-ke kungaba isibonakaliso sokuthi uNkulunkulu noma umoya usemsebenzini ukukusiza uphume ekukhathazekeni noma ebumnyameni. Kodwa-ke, uma uphupha ugeza ngamanzi angcolile noma uzizwa ungcolile noma ungakhululeki ngesikhathi ugeza, lokhu kungasho ukuthi kukhona ukudinga ukubhekisiswa kahle empilweni yakho. Mhlawumbe inzondo, amagqubu, nokunye, noma abantu okumele uzihlukanise nabo. Kwesinye isikhathi, ukuphupha ugeza kungasho ukuthi usulungele isiqalo esisha empilweni yakho. Ukuphupha ugeza kungasho ukuthi uyalungisa indawo yakho kamoya ukuze wamukele izinto ezintsha. Ngakho-ke, uma uphupha ugeza, ungathathi kalula. Leli phupho likhuluma ngawe, ngomoya wakho, ngenhliziyo yakho, nangendlela ophila ngayo. Siyabonga, nisale kahle.